like umqolo. I'm back like I never left. Yadlala guys, sengibuyile. Sorry nifana yami ile yakhala. Yabo. Manje lo muntu lo bengikhuluma naye bekhuluma isikhathi eside bese khane ngibuya manje. And I'm no longer taking requests because i-live yami izo-enda soon. Abangikulala manje. I think ngikhathele man. Hey, uyaphi? Hallelujah, time to eat. Yeah, man. Konje bengithini? Eish. Yes. So, you're still in Pretoria? Yes, I am. And who's asking? Because I'm uba when? And why you both? You silly bitch. Eh. I'm expensive and I'm worth a lot. I am not doing well. Shame, angifuni ukuqamba amanga. Isikole singibambe ngamawashingi. Kuningi kodwa ke. Zoba right. Bafethu angingeni nhlobo inbox mina angifuni nje ukuniqambela amanga lokhu ngithi hey wara angingeni nje nhlobo inbox mina. Hayi ngizofika ngiyenze inbox. When you come in the side, which side? Which side? Kahlahla wenzani? Skincare. Hi, una skincare? Yeah. Okay, ngiyakuzwa lokho. Wena una skincare. Yeah. Una skincare routine? Routine. Una skincare? Yeah, pay that. It was been done, Liana. Sun active, sun protection, let down. Pay, that's all. Una skincare? Yeah, Anginaso mina. I routine, skincare, routine. How would use skincare like it protects you of the skin during the sun heat. Ngiyangilele juju hayi. Yazi lengo. Kuyokusiza. I don't know. Who do you check out? Tani ngisela go sing ready. Yini wena? Ungamizile lapha. Badass boy. Uthi dala sikhuphuka abantile. Bala. Uthi kube yimi. Angithi
Angithi ne-skin care. Hayi akakhuphuka impela sosale ezansi thina hayi Phela Loyo. namuhlule. Suke ngomphefumulo empilweni. Engayaphi kodwa. Ngase phesheya ngathi. Cela umuntu uzongifaka inzipho mahala, inkophe mahala, angenze ikhakhe mahala. Angibuka ukuthi ukhona mfana. Okay, cala ngenze konke lokho. Mahhala. Ngino 5 rand. Because gentle, you want to take space. Anikocha, Nigerian go. Yo, ayisana. Uzusana. Ubandile ichomo kanye isoka lakhe, isoka lami. Stop. Yasikhaba. Isoka lami. Mara incane kanje sengahlala nesoka. Guys, kanti umuntu nimthatha kanjani? Mawungibhekile mina ke. Sengahlala nesoka. Guys, isoka. Hayi nomnyeni, isoka. Cho. Anikocha. Nigerian go. Straight on the road. Ngoba ngithola iduka ngithanda cha. Ekhanda lami ngathi indle yenja shini. Achindwe yenja. Cela uku-request. Cha, angithatha ama-request mfowethu. Cani ngizame kusasa. Yazi kunomuntu ongiboleka i-tripod and ngishiyile. Inamba yami itheni? Uma ufuna inamba yami ngeke uyithola ngiphisani ngenamba yami. Ayekho sho ukuthi ubuthini but inamba yami cha ngiphisani ngayo inhloko futhi. Angilike live wami ngiyanicela. Kanti nilikeela kanjani mhlawumbe badumile? Look into my eyes, oh baby. Do you know oh baby? Konje nginokudla kusamele ngihlafune. Angeke ngize ngikhona ngizobona kahle kusasa. Baby like it. Onothando lamcela lifaya Capitec bandla ku late. Hawu. Hawu. Akubuthwe. Onothando lami. Akalifake ebank. Ulahle le JP ngiyacela. Ngiyacela. Daddy don't come. Oy 5 Angifuni. Hawu. Inkosi. Ngikubona yanyawo. Look into my eyes, oh baby. Beni just ngidlala umaskandi kuphela cha. Cha. Ngingadlala uDavid futhi ilanga lonke ke mina. Eloko yeshilo nje mfoka David. Abiyalo. Ha? Ngidala. Ingoma. Ethi ish lo othi uyangithanda uyangistress because ngithandani. Why? Afeke bisebenze lapho. Hayibo uTom. Noma uzobuya kusasa. Wona kontam umhlabeni. Uzobuya kusasa ne? Hayi vele seshawu 12 man. So lesiyisa. Iserious le ndaba nini Wona kontam umntwana. umhlabeni. Ivele fike ihlanze. Akazi nokuthi ngikhona, akazi ukuthi kwenzakalani nje la endlini. That's some of your wangena toilet. Ahlala. Avele ngathi kanje. Konje uyawusaba umhlaba. Ngidla tomato. Ngifunda eTUT.
Hi Malibongo. Hleli nomjida ngimazi. Ayi wavela wabhala isibhunu. Uyithatha phi language apartheid lo muntu lo? Ngiyaphila njani King Amu? Asithole kwenze njani? Ubani uzogana? Nakho ngisala khona oganayo la. Musukuhleka serious le ndawo. Ngihleli noBandile. Lemo idlalayo mfethu ngiyithanda kabi. Le ngiyidlalayo mina. Phela. Yola yini Angize ngigane mina bhuti wami hey. Athi ntombi ngiyangene nayo kumbeni yezi yangifebe. Sijaba futhi mami ngicela ungavini ezakwami ngaze zonke. Hayibo. Why do you do the mfana? Why do you pass again dot? Azodula boyithu. Ramaphosa bhekicela. Sijuda lo mfisha kayikhuphe kulo ngempela. Ngicela umthetho ngezami zakwami izandla ngibambe ngimdedele ngoba kaphila. Asijaba futhi mami ngicela ungavini ezakwami ngaze zonke. Ngempela ha. Tubula boy tubula. Hayi bo Bandile ubantu wena unjani nje? Hits and Run products. Usazochaza ukuthi uthini, ngizokunika ithuba. Unabi nje. Ungichazele kahle. Uzosindela uthi le comment yakho abantu abaningi abayiboni ngoba abayivumeli la ka TikTok wami. Futhi awuthi ngi-approve ngibonisa abantu nje ukuthi ukhulele ekhaya elinjani. Ngibonise nje abantu ukuthi unhloboni yomuntu yabo. Ngiyabonga Forex uthi uyascroll vele umenze mangabisandlula. So ke ungithukile-ke lo muntu engingamazi uthe Masimba kaNyoko kimi. And ngeke ngize ngiphendule. Yamazi Nyoko lo. Hayi ngize ngiphendule kwamanje. Yabo. Because you go low, I go underground. Ubuhle bakho ngeke wenzeni indlale ngami. Bhuti bakithi sebuzokuhamba mama. Mina yakwazi ukunyanya vele ngifuna i-account number. Ngiyabonga Mbovu Mnyama. Yazi ngafaka ama-lashes kayi-1 and manje mangithi ngiyayibheka
ngathi nginqunu mangava. Yo, ngithi ngiyazama ukuwayeka ngiyabona ukuthi hayi ngathi ngizobuyela e-rest sengimafakile. Mama kana amalashe ezandleni. Nah, mimi ndio. Wathi ngazi ukuthi no ama sena defend. Kodwa ahamba ngani? High floors. Depression. Hayi bo. Yebo. I never thought that I was this far. Animals in the still in Animals in the still singing. Can't even focus on anything else. Get this school. Hustling money for juice. My ex has called me a fool. Ngoba nisibongo wangamdluli mfethu ngicabanga kuba ibhinqa ngizongifanela yini vele. Inkinga ngikaze ngibuke ngaleyo ndlela. So angaze ngicabanga uyibhinqa. Kodwa ngisazocabanga uphinde ngibuze futhi ngelinye ilanga ngizobuza ngicabangile. Hayi bo. Konje ufunani? Connection yonke. Yo. It's black. Boys is on the Bye yini guys. Uyahamba guys. Okay, I mean let's Bye yini guys. Ngizobona I mean yeah.